kill me for being gay. The law in this country still differentiates between public and private space, and that particularly leaves women and children vulnerable to domestic violence. My name is Somia. What about me? In South Africa, gender equality is the constitutional human right, whereby women are afforded the same status as men. By providing an establishment of one several state, a democratic government committed to achieve one goal of equality between men and women by providing a prohibition of racial, gender, and any kind of discrimination. Now, youngsters of today, if only we could come together and fight this pandemic. Lesi senze ngisenzile ngiyazi ukuthi awusoze ngixolele mfana wami. Ala ngokuthula mfana wami. Wena nkosikazi. Wena nkosikazi uzowatha umlilo obasile. Lo mlilo obasile ngithi uzowatha nkosikazi. Ngikuthala khona lonke leli nkosikazi. Ngibusele mfana wami. Timothy Chonepi, you are under arrest for killing your own son. You have no right to stay silent because anything you say can and will be used against you. Son, our son. On the 19th of February 2023, I am investigating on the case of a matter that happened last year, 2022, in Walanga of Somia Chonepi, a 26-year-old girl. For the record, state your name and say anything. Somia Chonepi. Can you please pledge and confirm that you are the father of the girl? Yes, I am the father. Can you also confirm about what really happened to Louis in Walanga for him and the young man at a very young age? I am the pastor. I am the man of God. It's been 30 years. I once had a beautiful family and my wife. I used to love my family. I used to support them. Detective, my wife gave birth and it was a son. Do you know the feeling if they're going to have a son? I thought my son would carry the legacy of the Johnny Chris. But I remember the time I once held him.
Nkosikazi ngiyabonga. Ubuke nje izinto esihle kanjani. Ungiyazi indoda yesibili nje emhlabeni wonke. Nami baba ngiyabonga Nkosi yami ukwenza unkosikazi uqothe emphakathini. Uyabona igama lalo mfana lo. Igama lakho uVuseni. Vuseni Nhloniphi. One day my boy you carry my legacy. Uzoba umfana ohloniphekile omuhle. Ngiyamthanda Nkosikazi. Siyathanda baba. Tula mntwana tula sana. Tuluma uzobuya ekuseni. And everything changed. My wife became a problem in my life. My wife became a problem in my life. I'm not uttering the dialogue, but I kept quiet. Because I respect myself as a man in my dignity. And then one day, she humiliated me at church. Ekhosweni amani mathanda. Amen. Bafowethu siyofuna lapha encwadini enkulu zikaJohane. uJohane wesibili othi mayiqala ihloko sayo esikhulwini. Uthi uJesu Kristu indodana yomuntu isimangaliso sokuqala akasenza ngaphansi komhlaba. Kuthiwa wafika umcimbi sowuphelile. Umcimbi nje sowuphelile kuthiwa wafika newayini laselingekho. Kuthiwa indodana esimangaliso yafika yathi mabeze nemfongo lezithu. Hayi kahle. Kahle baba. Baba awungutshele kahle wena. Siyalinga. Uya kusukume noma ufuna umsebenzi ngamanye amadoda. Awuhlezi ushumayela nje igama lenkosi madoda webaba. Ekhaya bafitha empty. Nangisithi ndinguku. Amakhamejo akalutho manje. Hayi ningamnako unkosikazi bathanda ameni inkozweni. Bafowethu uNkulunkulu esimkhonza singenalutho. Simkhonza singabhekeli ukuthi esandleni. Kodwa njengobani indodana yomuntu yathatha uSathane. Ngubani mina ngaphansi komhlaba uSathane wamlinga uJesu Kristu enamandla wonke emhlabeni. Kahle baba. Baba ulingwe mina. Baba ushumela ngami lesonto lakho wena. Wena nini? Ushumela ngami. Ushumela ngami. Ushumela ngami. And everyone laughed. But I did not retaliate. What my congregation didn't know, ukuthi lento esihlezi insakavukele ekhaya. Nkosikazi wami angibize ngamagama athi ngesiyoyo sendoda. But I kept quiet. Because I respect myself as a man. And then one day I couldn't resist myself. Angizingishilo like mina ngumfundisi nkosikazi. Umfundisi okwenzani baba? Lo mfundisi bakho lo bapakisha imali ekhaya. Apakisha sakale kubo. Bese mase ngushaya kubebali. Basizungusa ngawo. Manje noma ukuthatha isipindi esingaka sewumtshela omkhulu. Bengasilona iphuthu ngishaya abantu bazweni akazi bayiphutha. Akazi bayiphutha ushaya umuntu wenza njengawe baba. Wewe umuntu osifazane. Ngoba mina shaka ndoda kanjani ngihloniphi. Ngakuneza izinto zokwazi bathi ukhulisa indodana yethu. Indlela ongibona ngayo lo umbiza ngamagama eyona. Ungalimi uphamselile. Hayibo ungalimi. Hayibo kamselile. Mina zophela nebanga khona manje. Hayibo, ngiyakuyipha i-password thandeke. Hayibo, ngiyakuyipha i-password ngoba ngithandeke. Noma ngifuna ukuzokubizana mhlawumbe ngeke. Ngiyayifaka i-password la. Ngeke. Baba, ngeke. Yabona phansi lo khona unendoda lesizini. Hey baba, ngingafuna ngane sizilenda ekhaya sakutshela ukuthi nemizwa amanye amadoda. Ngoba yazi kahle ukuthi wena baba uyishela wase hey, ufuqambela amanye indodana yami. Uthi kokoni, uyinyebe thubeni. Mama Mafuseni, yona Mafuseni, yabona ntombazane lapho nyakubamba khona yona yule lo Jesu ukuthi uyinebe nje wona ndaba bengiyangizonda ngikule mama. Akusho ukuthi ubaba, ngikholisa ngamento. Thembu. No man, this doesn't make sense. I love my wife. Oh, and of a sudden you love her. Yes, I love her. She was an abuse, a verbal abuse, and a physical abuse. And then you decided to beat her. I thought beating her will make her respect me and listen to me as a man. You listen. There is something called therapy.
one saw what happened, but that's the truth. God, honest truth. And then my son entered. So what, Baba? So what? My son ran away. I chased him and then I killed him. Iyabuza